Okwamanje abaningi bebengazi ukuthi iqiniso yini ukuthi sizoyenza ingoma no-Ali. Ngeke ngezwe la ukuthi uba ucela zikunike ukuveza ukuthi sebe ama legend. Befisa ukubuza mhlawumbe ukuthi emculweni kaMaskandi igama lokuthi umuntu useyi legend lifika kanjani? Igama elithi uyi-legend usho ukuthi usuke usunesikhathi eside ukuleyo ndima leyo. Hayi ukuthi uyi-legend ngoba usumdala wena usukhulile usumdala kakhulu. Mawukuthi wonke nje mhlambe njengawe nje uqala uculo na 15 njengoba manje usungaka usuyindoda uyi-legend. Legend. Hayi ukuthi uzube yikhehla ukuthi hayi ngoba lo seyikhehla legend uthi nengoma eziwu2 ngiyivukana kodwa eliyikhehla manje njalo ngiyivukana edala. Kwena evukana edala. Nengoma embili entathu kodwa ubaba ono45 years ivukana edala. Legend. Legend ngeke kuyi-legend lona. Mhlawumbe asafuna ukuqeqeshwa yena emculweni. Ezeqale phansi. Akhona mhlawumbe amanye ama-legend endimeni kaMaskandi. Maningi futhi maningi kakhulu ama-legend.